Lo ukuthi nithi kudingeka amaphepha nenzela ukuthi kungabonakali ukuthi nina nizenophobic ni. Ingenzondo nje ukuthi nizonda abanye abantu abamnyama nina. Nalento yokujajana ukuthi umuntu akathande bani akangathandi bani. Nina obhuti bala eSouth Africa niyathanda le ndaba ukuthi nimithisa amantombazane bese niwashiya kanjalo ningondle. Yini bakhetha ukuthi abaqome bani abangaqomi bani. Anondle iproblem yenu. Anondle. Manitshela nje ngokondla nje hawu kuvuka umnsizwa lapho. Into eniyazi ukuthi niloni gaxana amavolovolo namba niphazamisa abantu emateksini bahlala kabuhlungu wena manje usuyisikhulu wena. Ayikho ngamaphepha lento. Kubani bekufika kulaba abakhuluma indaba yokuthanda amantombazane ayikho njalo. Amantombazane balake ngoba nina nifuna ukondla. Anondli zinsizwa anondli. Phatha amathawula amabhinqa mahala kodwa anondla nizwana nokondla nje. So kosisi bayiqomela abathanda khona entombi iqoma la ithanda khona. Danko.